ngifuna ukunibonisa ukuthi noma ke nginicacisele phakathi ke kwama digital platform nama free website nginicacisele indawo eryt la khona ongakwazi ukuthi uthenge umculo weqhawe lakho okhululeke wazi ukuthi mina ngiseka iqhawe lami noma ke ngiseka umculo 100%. Wengane zakwethu siyazi ukuthi ke uya ngokuya ama CD aseyavala abaculi abaningi ke sekuya ngokuya abanye abalandeli isabahlula lento yama digital, abalandeli abaningi iyabahlula lento yama digital. Ingane zakwethu ama-digital platforms sike sikhuluma ngezinto ezithikayo efana nalezi ama-iTunes ke o Spotify o Deezer o YouTube Music o YouTube. Wona ke ama-platform lawa ajwayelekile namanye ke amaningi nje ubuyibonela ke la o Instagram, TikTok ke o Triller o Amazon Music o Beatpoint o Facebook o Juno download. Ama-digital la ngempela iqhawe lakho mangabe ulisupport mangabe ngempela iqhawe lakho noma umculo uweseka ngempela ke 100% bangabe iqhawe lakho noma ke umculo uthenga la usukuthenga endaweni ke eryt kakhulu. Mangabe nje ulalela umculo la ku YouTube, ulalela umculo lapha ku Pandora, ulalela umculo ku Spotify, kuma iTunes, ku Apple Music, ubokwazi ukuthi umculo ulalela ke endaweni ke efanele. Ngoba sinenkingi uthola ukuthi umuntu ukuthi umculo udownloada endaweni ke engafanele, uthola ukuthi udownloada ko vidmate la khona umculo asuke engeza ukuthola ngisho ke isenti wengane zawethu. Ufakaza mangabe udownload umculo kufakaza ke wengane uzokwazi ukuthi ke uyalahla mangabe udownload umculo ko music MP3 ubokwazi ukuthi futhi nalapho ke uyalahla iqhawe lakho angeke uthole ke ngisho ke nesenti. Mangabe udownloada ko MP3 download kulama website asuke ame kanje o vidmate music ubokwazi ukuthi nalapho futhi uyalahla iqhawe lakho angeke lithole ngisho ke isenti. O MP3 juice ubokwazi ukuthi ke nalapho futhi iqhawe lakho ngeke lithole ngisho isenti. O beat okwazi ukuthi ke iqhawe lakho ngeke lithole ngisho ke uzuka wengane zawethu. Ufakaza o MP3 download o beat o vidmate iqhawe lakho ke lapho lisuke lingeza ukuthola ngisho isenti. Okwakho nje ukuthi udownload umculo endaweni ke efanele. Njalo ke wengane zawethu ngiyabuya ke la ngizonibonisa khona ukuthi ke umculo ufaka kanjani ke kuma digital. Ngichazela izinto eziningi eningazazi ke cishe ke nabanye abaculi bayokwazi ukuthi ke basizakale labo ke abaculi abasafika ke endiweni. Mina ke sengiphuma kanje.